Angikubingelele phinde ngomukele yona nge-channel yithi igama uBelane uPastor Weningi. Ngiyathemba uyaphila, ngiyathemba uNkulunkulu sakulungile, ngiyathemba izinto zihamba ngey'nhlelo noma ngey'nhlelo onazo zihamba ngendlela ohlele ngayo. Kanti-ke angikusho ukuthi uma ukuthi akuhambi kahle usazohamba kahle, ngoba uma sisaphila likhona ithemba kumuntu ohlupheka njengamanje, kumuntu othwele kanzima, kumuntu okhalayo. Yonke into inesikhathi sayo. Sikhona isikhathi sokukhala, kukhona isikhathi senjabulo, sokuhleka, ujabulo. Kusho njalo uMshumayeli wesithathu ukuthi yonke into inesikhathi sayo. So uma uyibona njengamanje uhlupheke, kusho ukuthi isikhathi sokuthi njengamanje uhlupheke. Siyeza isikhathi sokuthi uphumelele empilweni, sokuthi nawe uphume ehluphekweni, sokuthi uma usho ukuthi kade ufuna ukushada, siyeza isikhathi sokuthi ushade. Bangadlala ngawo kwamanje, isikhathi sokuthi udlale, badlale ngawe maybe ukuze uthole i-lesson, ngoba ezinye ezingena kuzo zishiya sifunde elikhulu, zishiya singabantu aba-strong, zishiya sishintshe indlela ebesicabanga ngayo, singasacabanga indlela ebesicabanga ngayo before. Kuningi esikufundayo ngokungena ey'nkingeni sikwazi ukuphuma, bese sikwazi ukuqinisa abanye abantu ngokuthi nesindlule la noma siphume la kuthiwa kuphume khona. Khumbula ukuthi kunama-motivational speakers today, kunabantu abanikeza i-counseling ngoba bendlule ey'meni kuqala bese bayakwazi ukumotivate. Angikhulumi ngomuntu okufundele, but ngikhuluma ngomuntu odlule esimeni wakhuluma ngento adlule kuyona. Uyakwazi ukuthi abuye kuthi I know esimeni nje ngoba ungenile uzophuma, kuyaphumeka. So nawe mhlawumbe one day uzoshare testimony ngesimo ongene kuso, waphuma futhi kuso, ngezimo odlule kuso, nje ubuso impilo uNkulunkulu eseyiguqulile njengoba mhlawumbe suney'busiso namhlanje. Kodwa namhlanje ngifuna singene sikhulume nje ngamaphupho ukuthi asho ukuthini. Lezo ngikunikeza wona mhlawumbe sibheke incazelo sawo. Hamba nami-ke ngisachaza-ke lawo maphupho lawo. Ngicabanga ukuthi-ke umusha kule channel, ingane yakwethu, siyabonga kakhulu ukuthi uqoke ukuthi sibukele kulo mfanekiso oqoshiwe. uNkulunkulu ekubusise, ekwandisele. Ungakhohlwa ukusubscribe ube ilunga lomndeni. Phinde sibonge kubantu abasubscribile already, engathi uNkulunkulu nabo angabandisela, abanikeza ubuhlakaniphi, abavulela iminyango emikhulu abangase bayicabanga ukuthi uvulela empilweni. Abasemabhizinisini uNkulunkulu sithi anandisele lawo mabhizinisi, ahambe kahle amabhizinisi. Kanti abasebenzayo abakhuphule kuma-position abafuna ukuya kona, baphinde baqale nezinye izinto ezingama-legacy zokuthi noma ngelinye ilanga sebendlule kumhlaba zisale zibafakazele bange baphila. Siwathathela phezulu nama-comment, abantu bayakhomenta, abantu bayabuza, konke lokho siya-appreciate kakhulu, siyakubonga uNkulunkulu engatheli umusa. Angingene ngiqale la ngephupho elithinta ingozi. Uma kungenzeka umuntu ophupha ingozi noma uphupha ngengozi, uphawu olubi olusho ngenhlekelele ney'ndaba ezimbi, ongase-ke mhlawumbe uzizwe. Kanti futhi lolu phawu olungeluhle futhi oluphinde lube sixwayiso mayelana nesimo esingase-ke sishiye ukhalwa okungenzeka mhlawumbe emndenini. Kanti uma-ke uhlela ukuhamba noma ukuphuma ngemoto noma ngebhasi, kungaxwayisa ukuthi-ke kungenzeka kube khona ingozi ezodaleka engabangwa umbuso-ke wobumnyama. Khumbula ukuthi kunembuso emibili, kunombuso wobumnyama nombuso wokukhanya. So ezinye iy'ngozi zidalwa-ke umbuso wobumnyama. Kanti uma imoto ikushayisa ufa, noma uma imoto ikushayisile wafa, nalolu uphawu lusho ukuthi kungenzeka ingozi noma kungenzeka kwenzeke ingozi noma kwehle ingozi engahle ikulethele usizi noma ezokwenza ukuthi ube nomunyu. Kanti lolu hlobo lwephupho futhi luvame ukuthi luveze la ukuthi kunesimo samadimoni esiphila ngegazi noma esiphila ngale gazi, esingenzeka ukuthi siyamaniswa nempilo yakho ukuze sikwenze wena ube ngumhlatshelo kulona-ke leli dimoni. Kanti-ke la sikunikeze nanti ivesi ongakwazi ukuthi usebenzise la, ungasebenzisa la u-Exodus 22, uqale ku-verse 1 to 3, noma ufunde-ke u-Isaiah 49 from verse 25 to 26. Ukhuleke ukuze uNkulunkulu ekwazi ukuthi ekuvikele kunoma bebuphi ububi obungahle benzeke obudalwa umbuso womnyama noma obudalwa izitha ezikubeka-ke. Kanti uma kungenzeka uwumuntu ophupha ingilosi, uphupha-ke ingilosi noma uphupha ubona ingilosi, uphawu oluhle kakhulu futhi olusho ukuthi ingilosi kaNkulunkulu iyona-ke eholayo, iphinde futhi ikukhulule ekuhlaselweni ngokukamoya. Kusho la ungesabi,
uma uzizwa umuntu odangele ngoba wena nokhuseleko lwaphezulu njengamanje. Uma ubona-ke ngelosi hamba ufunde laphana iHubo 34 verse 7 ufunde iHubo 91 verse 11. Nangumuntu ethi uphupha-ke isikhumulo sendiza. Uma uphupha-ke isikhumulo sendiza leli uphawu uma uphupha isikhumulo sendiza ungathi uya kwelinye izwe, kusho ukuthi isiso sakho sokuthi ushiye izwe lakho uye kwelinye izwe olithandayo kungenzeka kufezeke noma leso sifiso sakho sizokwenzeka maduze uma uthandaza futhi usebenza ngokusikhandla. Kanti futhi kungasho impumelelo noma ukuchuma okuzokubeka ezingeni eliphezulu lempilo obungakase ulicabanga. Kepha-ke uma kwenzeka ukuthi usesikhumulweni sendiza bese uphuthelwa ileyo ndiza, uphawu olubi lolukhombisa ukuthi uzodumala noma-ke uzophuthwa amathuba ahlabahlosile abezokuthuthukisa akubeke kwelinye izinga ngokwempilo. Kanti into ongayenza la ukuthi uthandaze usebenzise laphana-ke u-Isaiah 40 verse 31 ukusikhuthaza. Asikhulume la ngephupho lotshwala. Uma uphupha uphuza utshwala uphawu olubi-ke futhi olusho ukubeka impilo yakhe engcupheni enkulu noma ekutheni ingase ulahlekelwe. Kukhona into oyenzayo mhlawumbe engalungile engahle iholele ekutheni ufe noma ulahlekelwe ngumqondo noma-ke ekutheni ugule kabi. Hamba-ke la ufunde u-Isaiah 59 verse 2 ufunde Romans 8 verse 25 uqhubeke nokuthandaza ukuze kungisho okubi kuwena. Kanti-ke la asikhulume ngomuntu ophupha la adopter. Uma kwenzeka uphupha ku-adoptha ingane, uma ungumuntu wesifazane ozethwele, uphawu loluhle usho ukuthi uNkulunkulu usethatha isinqumo sokusebenzisa leyo ngane ukumema nokuvula isibeletho sakho ukuze izinto zikhambele kahle. Kanti-ke uma leli phupho lihlale livela njalo kungasho ukuthi-ke kumele uvakashele ikhungo la ku-adopthwa khona izingane, nawe u-adoptha ingane uma unesizo soku-adoptha. Kanti futhi-ke uma usukwenze lokhu engenzeka uzobona ngempumela emihle ezolethwa ukuthi usu-adopthe leya ngane, ngoba usho ukuthi ubize ekutheni ufake isandla nawe ekukhuliseni abangakwazi ukusikhulisa noma abantwana abangenabani. Kanti-ke la ungakwenza hamba ufunde lapha u-Isaiah 65 verse 24 uqhubeke nokuthandaza ungayiki ukukhuleka. Kanti futhi uma uphupha la isilwane ukuphupha isilwane, uma kwenzeka uphupha isilwane sikulandela noma sikujaha ngophawu olubi olusho-ke izitha, kusho ukuthi la isitha sivezwa ngophawu lwenyoka noma izinja noma amakati noma-ke iy'nkomo lapho. Kanti-ke futhi asikhulume la uma kwenzeka uqhubeka uphupha ubona inyoka noma izinyoka zikuluma noma izinja zikukhonkotha noma ikuluma noma ikwati likujaha noma liwuqwebha ngey'dladla zalo, ukhomba-ke ubungozi obhekene nabo ngenxa-ke yezitha ezinonyakabi ezikuzungezile. Kanti futhi-ke la ongakwenza ukuthi uhambe ufunde u-Isaiah 54 uqale ku-verse 15 kuya ku-17 ukhuleke. Kanti la asikhuluma ngomuntu ophupha iphupho lokuboshwa. Uma kungenzeka uphuphe uboshwa noma uboshiwe ngecala mhlawumbe ungelenzanga, uphawu futhi olubi oluveza ukuthi kuney'nhlelo zikasathane noma zezitha zakho zokuthi-ke ubambezeleke ugide ndawonye ungayi phambili uze ube nokuyisola empilweni. Kanti uma uphupha la uboshwa ngokamoya, uboshwa lapho kusho ukuboshwa kweyibusiso noma ukuboshwa kobunhlanhla bakho, futhi inhlanhla zakho zithathwa-ke izitha noma ngabantu abakumeke ngemithi. Funda la izenzo 16 verse 25 to 40 noma ufunde izenzo 1 bese uba uverse 17 noma ufunde iHubo 59 verse 1 uzokwazi-ke ukuthi unqobe la usathane okumekabi. Asiwabeke la amaphupho sokwazi ukuthi siqhubeke nawo sikulethele amanye silethe incazelo, kodwa ilawo sithi asilethele okwamanje abantu abangahlukani nokukhuleka. Kubalulekile ukuthi uma kwenzekile waphupha ukwenze sure ukuthi uvuka uthandaze, ikakhulukazi uma uphupha iphupho elibi kufanele ukuthi immediately uphaphama uthandaze
ukulwisana nokukhansela inhlelo zikasathane noma zombuso obumnyama omelene nempilo yakho noma omelene nekusasa lakho. Ufuna ukufiphala nokufiphaza ikusasa lakho noma impilo yakho. Ufuna-ke ukukhulekele lokho, ukukhulekisa ukuthi kungabi namandla phezulu impilo yakho. Nakanjani wazi ukuthi uphumelele. Sibonga kakhulu ningakhohlwa ukusubscribe lona i-channel nisilandele nibe umndeni isikhulile sonke kanye kanye. Enifisa lo uNkulunkulu ekulethe kuJehova njalo.